Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuba sihlangane namhlanje ekuseni. Sibonge kakhulu enkonzweni yabesifazane ukuthi-ke nathi sithole ithuba basikhumbule nathi esidinga ukuthi kube khona ababhabhadiswayo. Angazi-ke noma kwenzeke kwaba lento kuthiwa yi-coincidence yini, akekho wesilisa obhabhadiswayo. Angazi-ke impela kwenzeke kanjani. Siyambonga uNkulunkulu. Angithobeke-ke ngibingelele abefundisi bonke nomama befundisi. Sibingelele obaba, omama, abafundisikazi, intombi nezinsizwa Sunday School, umphathi wohlelo nosishayeli insimbi. Ngibingelela nonke egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Inkonzo yombhabhadiso-ke namhlanje, kodwa-ke khona izinto-ke ezingene ngewindi, ziyangena izinto ngewindi. Ngenxa-ke yokuthi siphuthuma isikhathi ukuze abahambayo basheshe bahambe, khona bayakude ne-transport yakhona bangayiqondi kahle. Sizosheshe sihlale phe kwendaba, kodwa-ke ake ngidlule la. Ngizoba ngithi kuningi kufanele sikwenze. Ake nginibuze-ke nikhona nibaningi, ngesikhathi kuthiwa kuyiwa eCape Town, kwanyakaza ama-branch abantu baya eCape Town. Usayiwa yini eCape Town? Ngoba siye eCape Town ngenyanga ezayo. Uma bafuna ukuya eCape Town bayibekile imali. Angidluleke ngoba ngilindele ukuphenduka. Phinde ngigcizelele ukuthi asisezukulishutha ibandla njengoba besenza, ngoba kunabazalwane abathanda ukuba kanye nathi, kodwa baba ney'nkinga uma sebebuyela emabandleni abo, bacubungula ukuthi ubani obesentabeni, ubani obengekho, bese bequliswa amatanga. So-ke ngeke ngizibale umbuso kaNkulunkulu ngoba sifuna ukuthi sikhiphane sonke ku-YouTube. So kusho ukuthi-ke kuzokhishwa abantu abezela phambili kuphela ku-YouTube. Abanovalo namabandla abo ukuthi abazufakazi angeke beze phambili, ngoba uma sebephambili asinayo enye indlela. Kulaba ababhabhadiswayo-ke ngiyacela ukuthi ningitshele masiphuma la, uma kungukuthi awufuni ukuvela kwikhamera ukuthi kade ubhadadiswe entabeni. Phela kufanele sikusho kucace, umuntu angaxoshwa ebandleni lakhe kanti uyalithanda. Uyalithanda, kodwa manje uyathanda ukuzobhabhadiswa ngapha entabeni, kodwa futhi uyathanda nangale. Asizungena lapho ipolitiki yakhe noNkulunkulu wakhe leyo, kodwa funeka sihloniphe ilungelo lakhe lokuthi akafuni ukuphuma ku-YouTube mayingena la emanzini. Ngizibeke lezi zinto zicace ngoba nabasazobhabhadiswa banalo lelo lungelo. Kodwa uma sekubizwa yena imiswe ividiyo laphaya, babhadisa qeda phume, bese siyaqhubeka nabangenankinga. Sibhabhadisa abantu abawu-20 ngosuku, kodwa-ke zehlile inombolo, kufanele kubhadadiswe 13. Seqhamile omunye-ke wayengazange angiphendule uma ngicela imininingwane yakhe, ukuthi wathumela-ke umfundisi wakhe. So abanaso-ke isitifiketi. Kusho ukuthi useyodinga ngayo ukumusa wena ubiza abantu usephumile. So mbona obesele yedwa lapho esihlalweni, bese simbiza-ke ngoba-ke asikho isitifiketi sakhe. Siyobuya sithole silandele. Bese-ke sithe sisazomisa indaba yetifiketi zey'ngane ey'busiswayo ngokomsebenzi usumkhulu. Anginaso isikhathi sokuyibhala, zibhalwa yimina ngesandla sami esimbi. Kodwa-ke manje ayikho into engizoyenza. Abantu abafuna ukubusiselwa iy'ngane bayanda,
isikhathi sokuzibhala lezo certificate anginaso. Nalezi umbhabhadiso ngoba wenze njalo ngizame konke okusemandleni entathakusa ngiqala izolo ngayiqedela namhlanje. Kodwa engizokusho nje abantu bakwamukele kuyala sogcina sibhabhadisa nasebusika ngoba abantu baningi njengamanje kugcwele kuze ku-2023 hayibo 2030 kuze kube u-2030 kugcwele. So u-2030 ngicabanga ukuthi kuzoba namagroup awu-5 kanti normally sinamagroup awu-3 ngonyaka. So kukhoneka February, kukhoneka March, kukhoneka April ngephasika esizogcwala njengamanje agcwele uFebruary no-March 2030. So bese sibhizi naleyo yephasika sesizobhabhatisa nangephasika. Bese-ke sibona-ke uma usophela unyaka uma kuqina sobhabhatisa nangoJulayi. Ayikho into ezokwenza. Ngake ngabhabhatisa ngapha eBergville khona nomashabalala ebusika kwakuJulayi ngaphandle amanzi. Cabanga kungcono ubhabhatiswayo uyangena uyadlula. Mina bezakini ngimila nyakazi. Ngathandaza ngaqeda ngathi mangingena wawavala uNkulunkulu akazange abande ebanda ngabuka abangenayo besaba amanzi ngayimela ngaqeda ngigulanga ngiphathwa ngumkhuhlane ngoba sikwenza uNkulunkulu ophendulayo. So-ke kusho ukuthi-ke kuyalapho ubusika balanaba kufana nokubaphathi nezwe kodwa ngathi sogcina sibhabhadisa nangoJulayi. Ngoba abantu bayanda abafundisi bami abafuni ukubhabhadisa abantu. Kodwa ngigcizelele ukuthi uma ebhabhadiswa kusho ukuthi sengowasentabeni. Uma efuna ukwasentabeni uzosho, uma ungashongo uzohlala usekhaya lethu. Yingakho kufanele simhloniphe umuntu ofuna ukubhabhadiswa engafuni ukuvela ngoba kusho ukuthi usesebandleni la. Kodwa ufuna ukwenza inkonzo ngoba uyayibona ayenziwa khona. Angidluleke lapho. Ngizongena kwisipheko bazalwane siyacela ukuthi sibe organized. Ngiyacela ngabe sibe organized. Bayeka abantu ukuphatha isipheko ngelanga beza ngale nkonzo. Sizokwenzani isipheko ofika naso ngelanga lenkonzo na? Simbonge uNkulunkulu sisebandleni lapho umholi wakhona engayithanda imali. Thina sengiyabona abazalwane abenza abafundisi bantshontsha imali ngoba le mali efika ngoLwesihlanu nangoMgqibelo yenziwe ngoba sekuthengile izowahla ngemlenze angithi. Ake sibe organized. Akekho bengazi ngenkonzo yabesifazane. Ngibuka-ke kakhulu abefundisi ngifuna ukukhomba umuntu khona befundisi ukuthi uma kumenyezelwa baletha amagama ngesonto lesibili noma lesithathu kusasele inyanga yonke kube kungena isipheko. Abanjani laba baletha isipheko kuphela sekusele iviki elilodwa noma sekusele u-2 days 3 days sebona umfundisi oletha isipheko? Onjani lo mfundisi? Ngiyaxolisa-ke mina ngoba ngiyikhuluma into angiyibhodi inkemba yami egazini. So abefundisi-ke bebe-organized. Ngikhumbula thina sisebancane siseyibandla elincane ubaba uZulu uma sekusondela iphasika wayeza la kusukela ngoFebruary noma ngoMarch manje ngoApril every Sunday yazogqugquzela abazalwane ukuthi abanikele umnikelo wesipheko lephasika. Umuntu eyikhipha isencane ku-R50 ibhaliswe u-R50 njalo idina ihlangene ungayizwa. Yikho ngithi iphutha lekubafundisi ngoba uma umfundisi o-organized uyazazi inkonzo njengamanje kusele inkonzo yabefundisi ngoDisemba inkonzo yabasha abaqale manje abantu bakhipha isipheko bavindwa yini? Ngiyabona ukuthi ungabe organized kwabefundisi. Yikho-ke ngisola bona-ke ngoba ngiyawabona lama-branch lawo aletha imali late hhayi ukuthi asiwabona ngoba kukhombisa ukuthi indaba isekhaya. Nangizwa kodwa batshelwa kanjalo ngisasebenza ngisolwa ngizofaka udisciplinary ngiphethe thina indaba nithi ngifaka mina niyeka abantu but fish roll from the head ufish uqala ekhanda ukhona. So uma abantu abangezansi bengaperform indaba ikuphi
isekhanda. Isekhanda. So umfundisi ophethe i-bread ngiyacela ukuphaphama. Asidluleke. Ngizama ukubuka la. Lethana abantu ekhaya lethu. Lethana abantu ekhaya lethu. Abantu abalethwe ekhaya lethu sebengaphansi kwabantu abaphumayo. Kusho ukuthi kufanele ibhakede liyaphuza. Makuletha abantu abawu-20 kusho ukuthi kuphuma 25. Makuletha abantu abawu-40 kusho ukuthi kuphuma 50. Setshenzelwe emuva njengamanje. So-ke ngiletha abantu-ke bazalwane. Isibusiso sakho uzosithola ezulwini. Kodwa uxoxe kahle nomuntu. Ayikho into ebuhlungu. Ebuhlungu. Njengomuntu oletha abantu baphume. Aletha abantu baphume. Ngiyabuka nje ukuthi ngiyathula. Ukhona umuntu o-replace abantu bakhe. Asi-replace la, siletha abantu. Umubala abantu abaphumile ngoba ngiyambhalela ubale ngiyenze example. Thola ukuthi kuphume 20. Alethe 21. Athule baphume la iletha khona lethe inqwaba. Mawuthi yabala ulethe laba abaphumile. Kodwa kalethile bona impressing yaba replace. Singa replace bafowethu. Lesiletha abantu bazohlala ekhaya lethu. Siletha abantu bezohlala. Ngijabulile ngibona kunabantu abaningi abaqala ukuletha abantu. Ngoba ngiyakwazi ukumbona uyaqala ukuletha umuntu. Ngiyajabula ngibona abaqala ukuletha abantu beletha abantu. Qhubekani-ke bazalwane balethe. Inkonzo zabefundisi mhla ka-1 October kuya kumhla ka-3. Lesibili, ngolesithathu, ngolesine. Ngoba befundisa kufanele sibaphazamise ngamasonto kufuneka bayofundisa emabandleni abo. Ngoba lezi nkonzo zabefundisi bonke hayi basentabeni. Pastors seminar. Ngameme umfundisi omaziyo oseduze kwakho, noqhelile nonjani. Bayangijabulisa-ke abanye befundisi. Sebeqalile bayangiphenya. Bayangiphenya. Bangiphenya kabi-ke ngoba ngiphenya kubani. Kanti mina ngifuna ukuphenywa uNkulunkulu, ngifuna umuntu aguqa uNkulunkulu athi ubani ngizibani. Ungangibuzi umuntu. Kodwa sengiyaphenywa manje. Ngiyadlula ngifuna ukugxila lapho. Kodwa ngiyajabula. Ngoba noJesu wayaphenya. Ngihambe enyathelweni zakhe. Hayi siyaphenywa masihamba. Kodwa ngifuna ukugcina ngakho kumele ukubuka ngiwedwa. Okugcina hayi kokugcina kakhulu bathi ngesilungu the last but not least. Ngesonto edlule sikhulekile la sakhulekela indawo ababe nethemba nezwa noma nini. Ngoba phela sasingofisa umkhuleko wawukhona ku-YouTube wawukhona ku-WhatsApp. Sikhulekela indawo abantu bakhona bese bethule benyamalele bengasasho lutho. Ngiyajabula ngoba sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Ngomsombuluko umdayisi wendawo wayishibashikeke fonela induna ehlenyuka nami ngifonela ibhiza ngibona ngocingo lwakhe. Ngakubona late ngase ngiyareturn wayesenje hayi sisiyeza ukuthi bande ngale weekend. So kusho ukuthi-ke yikho lokuthi kuyahlangana-ke. Basethola ukuthi induna-ke engekho, induna izoba khona ngokudinga inkosi kusasa. Kusasa-ke kufanele sinikezane-ke indawo izothwala uyidayisa uzofika ntambama usuke eMpumalanga eNelspruit kunendawo la ngezathuke engeke ngene kuzona singabambezelanga. Siyamkholwa uNkulunkulu uzosisiza sakhe indiso yakha laphaya enkulu ngaphezulu kwale ngendlela uNkulunkulu azosisiza ngayo. Okokugcina-ke alright. Ngifuna manje ngigcina sikhuleke sibonge sakhuleka kule ndawo. Ngesonto edlule sicela indawo uNkulunkulu. Kufanele siphinde sikhuleke senikhona nonke sinibonge uNkulunkulu ukuthi ubanyakazisile. Sikhulekele ukuthi-ke kufanele ezeke konke kusasa egameni lenkosi uJesu. Iseduze nje kakhulu la. Abanye bolala abawokhe baye khona. Iseduze nje kakhulu. Ngicabanga ukuthi awupheli u10 minutes. Kodwa
wena 2 minutes awuphela 2 minutes uhamba uyakhona so iseduzeni kakhulu izosithupa-ke le nto leyo iyahlupha-ke ngazinye nakho ingile emayibhekeni ifulathele usibona ukumane mhlawumbe kufuneka indlela ezihamba ngazo izolo-ke sizokhumbula inkulumo yonke kamama umfundisi uMaseko nisayikhumbula angizonikhumbuza uma ufuna ukuyikhumbula yiya ku-YouTube noma uye ku-WhatsApp funa zibuka uGenesis 41 Genesis 41 izinto zami namhlanje kodwa ngizozama ngiyibuke Genesis 41 qala ukufunda uverse 33 siye ku-39 from verse 33 siye ku-verse 39 sengizofunda-ke kanje le ndaba isuka lapho kade uJosefa eboshiwe uFaro waba namaphupho uJosefa wayeseyakhululwa ukuba ayochaza iphupho likaFaro mase kuchazileke kwasekwenzeka lokho kulandelayo verse 33 manje uFaro makakhethe umuntu oqaphelayo ohlakaniphileyo ambeke phezu kwezwe laseGibhithe makenze njalo uFaro abeke ababonisi phezu kwezwe bahlukanise okwesihlanu kwezwe laseGibhithe ngeminyaka eyisikhombisa yenala mababuthe konke ukudla kwale minyaka emihle ezayo banqwabele phansi kwesandla sikaFaro amabele emzini abe ukudla bawalonde verse 36 lokhu kudla kuyakubekelelwa izwe ngenxa yeminyaka eyisikhombisa yendlala eyakuba khona ezweni laseGibhithe ukube izwe lingabhubhi yindlala kwakukhuluma uJosefa-ke la emva kokuba esechaze iphupho eseyala uFaro ukuthi uFaro kufuneka enzeni nathi niyakhumbula ukuthi utheni uNkulunkulu ngomlomo wamaMaseko nje kufanele khethe umuntu angithi kukhulunywa ngokukhethwa komuntu-ke la usho njalo la uJosefa etshela uFaro ukuthi makhethe umuntu onjani uFaro uyaphendula ku-verse 37 leli izwi laba lihle emehlweni kaFaro nasemehlweni ezinceku zakhe zonke verse 38 wayesethi uFaro ezincekwini zakhe singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu na verse 39 wathi uFaro kuJosefa njengokuba uNkulunkulu ekwazisile wena konke lokhu akakho oqaphelayo ohlakaniphileyo njengawe wena uzakuba phezu kwendlu yami ngezwi lakho bayakuhlulelwa bonke abantu bami esihlalweni sobukhosi kuphela ngiyakuba mkhulu kuwe ngamanye amagama-ke ngenzizwi umama uMaseko akekho omunye uNkulunkulu akhulume kuyo ongawenza kangcono lo msebenzi ama-complaints onke azoya kumama uMaseko enze njengoba kadesho awahlole abonke uyasitshela noma akasitsheli yena ongawenza kangcono lo msebenzi uJesu Kristu inkosi umama Maseko famsisana uBlackboard sengiyambona hayi-ke seludlile unkathi umama Maseko angithi bengishithi ngizothandaza mangithandaza nginikwe leli vesi kwathiwa akekho omunye yilokhu khululekuyena sesizokhuleka-ke la sibonge uNkulunkulu sakhuleka kule ndawo sikhulekela indawo laSunday soguqa-ke sikhuleke sonke simbonge uNkulunkulu simdumise ngokukhuleka ngizoqala iculo elithi what a mighty God we serve ngoba sikhonza uNkulunkulu ophendulayo hayi uNkulunkulu ongaphenduli bese siqhubekayo niyabona ngezinto ey'ningi kodwa semqoka zonke. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty
lakho ukuthi yonke imikhulekezo wakule ndawo iphendule. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu ukuthi uphendulile. Siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa. Sesikhulekela ukuthi ubagcine endleleni beza. Sikhulekela usuku lwakusasa Nkosi ukuthi kube impumelelo. Konke kwenzeke ngendlela efanele. Siyabonga Nkosi, siyakudumisa. Sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyacela Nkosi nomusa. Bonakalisa amandla akho. Sikela wena nalezi inkosi. Azikho okunye Nkosi esingakwenza ngaphandle kwakho. Siyabonga, siyakudumisa. uNkulunkulu odale izulu nomhlaba. uNkulunkulu owenzayo izinto zakhe umshwazi ubeke phezu kwamanzi. uNkulunkulu ogqoke ubukhosi njengenkukhu. uNkulunkulu owephethe igazi umoya. uNkulunkulu owephethe amandla. owenza ingelo zakho zibe mimoya zibe nomlando omkhulu. Ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Siyacela Nkosi ube nathi. Yehlisa amandla manje kamoya ogcwele. Amandla kamoya ogcwele. Siyakudumisa. Asinawo amandla okudumisa ngendlela efanele ngaphandle kwakho umoya ogcwele. Ndomiso yonke izakuwe. Bemfundo wethu uyabonga nako konke okungaphakathi kwethu kuyadumisa igama lakho. Ngoba Nkosi wena wedwa uthethelele izono zethu. Wena wedwa ulapho zonke izimo zethu. Wena wedwa usiqhelisa ngomusa nokupela. Wena wedwa Nkosi sithi sikulabezela kwethu ngokuhle. Ngegama elinamandla lenkosi uJesu ophilayo. Nkosi sihlelele ngokuthanda kwakho. Konke Nkosi kuhambe njengokwentando yakho. Nento ezokwakhiwa sinikela kuwena. Konke sinikela kuwe, uyayazi wena ngoba uyaphile kwena kamoya. Kowethu kwenza nesistructure wena usithandayo. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu, siyakudumisa. Phela nathi nakule nkonzo uNkulunkulu esinikeza wena uJesu Kristu inkosi. Inkumbulu Jesu umhlengi.
siqala ukuhluka-ke indlela yokunikela isipheko manje asezosebenzisa iy'tolo ngoba ibandla liyakhula abantu baningi. Uma likhula-ke ibandla kune-risk yokuba umuntu olahle imali iyakhula. So sesivule i-akhawunti ehlukileyo ngase-Capitec la umuntu ezofaka khona imali yesipheko ku-R300. Emva kwalokho athumele islip kusikhwama khona ezokontrola sikwazi ukuthi sibone phela uma isiye ebhenki kulula-ke wonke umuntu athi uyikhiphile kanti akayikhiphanga. Noma-ke sithumela-ke islip sasebhenki. Uma uyibhenki uma uyenza i-EFT uyakwazi ukwenza le copy yakhona uyithumele kusikhwama i-EFT yakho ukuthi usufakile u-R300 ngegama lakho. Sicele-ke uma nifaka imali ebhenki nibhale amagama enu, ningabhali ama-WhatsApp numbers, nibhale amagama enu. Kusukela ngesipheko sabefundisi zokwenza kanjalo kune-akhawunti ekhona sizoyi-communicate-ke siyithumele ukuze nikwazi ukuthi-ke uyisebenzise nangenkonzo zonke iy'nkonzo ezizayo. Isizo yakhona kube lula nabo uma beyothenga bangahambe bephethe ucash bafike baswayipe nje kuphela ibonakala imali ikhona ebhenki izofikela ikwenza khona umsebenzi wonke. Siyabonga-ke bengidlula-ke nje lapho. Singena enkonzweni yokubusiswa komntwana. Ngizofunda uMarko chapter 10 verse 13 kuya ku-verse 16. Angizushumayela ngoba isikhathi asikho. Uma ngiqeda nje ukufunda thande kuza phambili nengane yakhe ngiyayibusisa sivulela phambili. Verse 13 Marko chapter 10. Khona baletha kuye abantwanyana ukuba baphathe kepha abafundi babakhuza. Verse 14. Kodwa uJesu ekubona wathi ukuthela wathi kubo, vumelana abantwana beze kimi, ningabanqabeli ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungowabanjalo. Ngiqinisile ngithi kini lona loyo ongamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo. Wabakhona wababusisa ebeka izandla phezu kwabo. Ukhona uthandeka noma akekho. Ngicabanga bengishilo njengoba ngicela ukufunda nje uthande kuzobesela. Yazi befanele enze njani? Ngithi ngisafunde behamba. Ngithi ngisafunda nje behamba. Kuyasiza lokho bazalwane, sibambisaneni ngesikhathi asikho. Ukuze phezulu ngiyazi ingane yakho izovuma kuzalini. Sikhulekeke baba egameni likaJesu nangomntwana ngiyacela umbusise. Wabakhona wababusisa bese kufunda manje Yesu. Isibusiso sakho Nkosi asihlale phezu kwalo mntwana manje. Ngegama likaJesu ngiqalekisa imoya yamadimoni amandla okunyama wanasabelo. Wathumela esifobweni ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Ingane nansi yakhala. Ngegama lenkosi uJesu ngiyakhuleka Nkosi ukuba uyibusise ibiyele idine uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngitshela-ke impendulo nomama wakhe abekho la. Mase ngibize kanye sengiqedile. Ukuthi nizomfunda nebazalwane. Ikhethe elisheshayo le. Cela nizela phambili phezulu. Ubuke lezi. uJesu wami njalo yami uyaphila ngiyawesaba olina igazi lami igazi liwingqowe indalifake ituna
abanqanyuliwe labe ngabanikezwe ngikhulekela abantu abane-COVID embonweni. Ngizobuza ngikunike i-mic bese uyangiphendula. Uyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi? Uyakholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo? Usuphilile ngikhulekela. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, yala wonke amandla esitha wanasabelo phezu kwalo mntwana manje. Uyakhululwa ngegama eliphezu wonke amagama. Ngegama likaJesu Kristu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa bonakalisa amandla akho. UnguNkulunkulu ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba nasezinzulwini zonke. Izwi lakho lithi wenza okuthandayo ezulwini nokuthandayo emhlabeni nangaphansi komhlaba. Izwi lakho lithi izulu liyisihlalo sakho, umhlaba uyisenabelo sezinyawo. uJeremiah 32 verse 27 uthe unguNkulunkulu wenyama yonke, akukho okukuhlulayo. Nathi Nkosi siyavuma, ngiyacela Nkosi ngegama elinamandla likaJesu, akhululwe lo mntwana, aphiliswe manje. Ngithuma izwi lakho Nkosi, mbiyele ngalo njengoba ushilo kuma-139 verse 5 ukuthi umuntu angizungeza ngemuva nangaphambili, ubeke isandla sakho phezu kwakhe. Ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Nanti Mike, ngifuna ngisebenzise ithule sengizosebenza nayo kuyaqala. Ngikwenza ukuthi nimazi ukuthi ukhona uRoma 10 osheshayo, kodwa uhlanganise zonke izinto uma ukuthi uyamazi uRoma 10. Konke ngikusho ngesikhathi esifushane kuphela ukuthi umbuzo yena bese yavuka. Kulo mkono-ke ngangikhulekela abantu abane-COVID, babe baningi beshawula isimangaliso. Ngivele ngithi uyakholwa ukuthi uJesu Kristu inkosi, avume. Uyakholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa abafileyo, avume. Beka isandla bese ngithi ususindile same COVID. So-ke uNkulunkulu-ke uNkulunkulu wemangaliso. Ngicabanga ukuthi-ke sengikwenzile konke obekufanele ngikwenze, obekade ukulungisela ukuthi kwenziwe, nabebetshelile ukuthi kwenzeke. Sizovula amabhayibheli ethu sekuMathewu, Matthew chapter 3. Matthew chapter 3. Sebenze kanzima ngendaba okubamba i-mic. Ngazi ukuthi kuhamba. Ayikho enye indlela engenziwa kodwa. Ayikho madoda. Senenza khona nekuzamayo. Ngaba ngibona ngeke ngazi indlela edlula ngayo le mic iyangiphoqa indlela edlula ngayo. Mhlawumbe uyoshona le ukuthi ake sithuleke besakhuluma sibone kwenzakalani. Sithula le-52. Yiphi emthanda semtulo? 121. Umhlasenvumo ngoba ngizwa ukuthi ngizovuma lona lela. Siqonda ekhaya nethini na masingaziyeki ngaluthola masikholwa lapha sombonane sohlala noJesu kukuhle uthathe nabafo uthathe nabafo uthathe
Matthew chapter 3 verse 15. Matthew chapter 3 verse 15. Kufundeka ke kanje ngithema ngithandaza la ngithandazela zonke lezi inkonzo. uJesu waphendula wathi kuye, vuma kalokhu ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. Khona wayesemvumele. Indaba le kaJohane uMbhaphatisi. Johane uMbhaphatisi wayebhize ebhaphathisa abantu emfuleni iJordani. Lesikhathi babhaphathisa abantu emfuleni iJordani lithi izwi lenkosi babeza bevuma izono zabo. Wababhaphathisa ke eqhubeka. Uthe kusuka kuverse 13 waseqhamuka uJesu. Wayesemtshela wathi ngibhaphathise, wathi uJohane, yimi engiswele ukubhaphathiswa nguwe, wena uza kimi na? Wayesethi uJesu, vuma kalokhu ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. Khona wayesemvumela. Kunombuzo othi kuyini ukubhaphathiswa? Kuyini ukubhaphathiswa? Sizophendula wona. Number 1, ukubhaphathiswa kungukugcwalisa ukulunga konke. Uthi uJesu, vuma kalokhu. Ngoba uma uJohane wayengambhaphathisanga uJesu, kwakungeke kugcwaliswe ukulunga konke uJesu. Uma uJohane ngiyaphinda engabhaphathiswanga uJesu ukulunga konke kwangeke kugcwaliswe kuye. Lokhu kulunga yenakho okonakala ngokuthi angene esibelethweni somuntu. Wayesezalwa njengathi esizelwe njengesizalwe ngathi sinezono noma umntwana emncane. So kwayigcwaliswa leyo nto ke kuJesu kulunga ukuthi vele ufike elungile kodwa wazongena kumuntu osekufanele ugcwaliswe ukulunga kwakhe. Yini akaqhubekike kakhulu nginombuzo othi wena usukholiwe impela iminyaka eminingi washumayela abantu abanye bafa bayizulwini wafaka abantu ekhaya lezwi. Ayikho into ongayenzile uyenzela uNkulunkulu. Umbuzo wami uthi kugcwalisiwe yini ukulunga kwakho la? uJesu eyindodana kaNkulunkulu wabona kufanele kugcwaliswe ukulunga ngokuthi afakwe emanzini. Wena sekugcwalisiwe yini ukulunga kwakho na? Ngoba umuntu unokulunga kwemvelo. Ukulunga okungagcwalisiwe akumfaki umuntu ezulwini. Ayophila konke lokungcwele bakho uzukhathana. Kodwa ukulunga uma kungagcwalisiwe ngeke ubone umbuso wezulu. Ukulunga kwemvelo esikuthola kwiZa 54 makungakujabulisi kungakukhoshisi. Ngoba uverse 6 kuya 8 wakhona uthi sonke saba njengongcolileyo nokulunga kwethu konke kwaba njengengubo enindiweyo. Sabuna sonke njengeqabunga. Kwakungekho walibiza igama lakho wazivusela ukubambelela kuwe ngokuba wabusitheza ubuso bakho kithi
wasiqeda ngenxa yobubi bethu. Verse number 8, kepha manje uJehova ungubaba, thina siyibumba, wena ungumbumbi wethu, singumsebenzi wesandla sakho sonke. Ukulunga kwemvelo kumuntu akusebenzi. Ukulunga kugcwaliswa ngokungena emanzini. Kunabafundisi abamelene nalonkonzo abathi asikho isidingo sokungena emanzini. Pho Jesu wangenelana emanzini uma singasekho isidingo na? uJesu ehamba lapha kuMatthew 28 uthi sibafundise bonke ukugcina lokho okuyimiyalo kaNkulunkulu bese siyababhabhadisa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Usho njalo uJesu esehambe emhlabeni. Amazwi omuntu ofayo ayahlonishwa. Bakuthetha abantu abathi ukubhabhadiswa kufanele na? Iyangixaka impela le ndaba. Yikho-ke nje bezokhala abefundisi. Bathi uNsibanda usithathele ibandla ngoba mina ngenza izwi. Mbhabhadisa umuntu ofuna ukubhabhadiswa uma evumile izono zakhe kuphela. Akusho ukuthi usejoyina ibandla. Hayi balethe umfundisi wami ngizokubhabhadisela bona mina. Usuhamba kuyobakhonzisa. Ihlazo lizoba ukuthi ubhizi ushumayeza abantu ababhabhadisiwe wena ubhabhadisiwe. Hayi angazi-ke lapho ukuthi kwenziwa njani. Kodwa izophenduleka lo mbuzo masiqhubeka. Ukulunga sikuthola ngokukholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu. Kodwa lokhu ukulunga kufanele kugcwaliswe. Lokhu ukulunga sikuthola ngoba seRoma 10 verse 10 othi ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga, ngomlomo uyavuma kube ngokusindiswa. Kanti siphuma kuRoma 10 verse 9 othi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ukholwe enhliziyweni yakho uyasindiswa. Kodwa mase kufanele-ke lokhu ukulunga okuthole ngokuvuma uRoma 10 verse 9 kugcwaliswe, ngoba uma kungagcwalisiwe kusho ukuthi uJesu unamanga uma ethi kufanele kugcwaliswe ukulunga. And uma ufunda kahle uverse 15 impoqo uthi vuma kalokho ngokuba kusifanele, it is a must that you baptize me. Ayikufanele ngoba uma ungangibhabhatisile John ukulunga kwami akuzugcwaliseka. Okwakho sekugcwalisekile na? Yilokho-ke ukulunga okudinga ukugcwaliswa uma usumvumile uRoma 10 verse 9. Ngokuba uma ungabhabhadisiwe ukulunga kwakho akugcwalisiwe kufana nokulunga kwemvelo. Lokho esiqeda kufunda ngakho kuIsaiah 64. Ngisekhona lapho ngifuna ngicacise, ngihlala ngikusho ngizokuphinda ukuthi abantu abakholwayo bahlukaniswe kabili. Khona uNkulunkulu abadala ukuthi baphenduke manje basho uRoma 10 verse 9 bafe bazongena ezulwini ngoba bakunikiwe ukuphila insindiso. Kodwa wena okunikeziwe ukuphila insindiso gcwalisa ukulunga kwakho. Hayi lo uzongena ezulwini ngeke uthole umqhele ngoba ukulunga kwakho akuzange kugcwaliswe. Kodwa wena unikeze ithuba ngeke ukuthole lokungena ngoba unikeziwe ithuba lokuthi ungene emanzini awusebenzisana. Kungakho-ke inkosi uJesu isho kuJohane umbhabhadisi ukuthi vuma ungibhabhadise ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. And uma ubamba leli gama lithi ukulunga konke, as if uma ungabhabhadisiwe ukulunga onakho it's not complete. Kufanele kulunge konke through ukungena emanzini. Masibheka uJesu wathi kuMarko 16 verse 16 iGreat Commission nalapho ngokukaMarko umvangeli uJesu evalelisa. Uthi uJesu okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyakulahla. So okholwayo engabhabhadisiwe ngeke asindiswe. Ngoba uthi uJesu okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa. Usukugcwalisile ukulunga kwakho na? Hayi mina ngiyabuza.
uze icala noma igazi lakho lingabuzi ezandleni zami. Namhlanje ke sizogcwalisa ukulunga kwalabo abazongena emanzini. Angiphinde. Sizogcwalisa ukulunga kwalabo abazongena emanzini. Ihlale ngisho ngizophila. Angisibhabhadisi isono. Akuzugcwaliseka ukulunga uma ungena la emanzini nesono. Kodwa kuzogcwaliseka ububi uma ungena la emanzini nesono. Uzophuma uwesi. Funa ngikutshele. Ngokulinikiwe ithuba lokulungisa indaba yakho. Ngangibhizi ngeFriday edlule, bengibhizi nakule indaba bengasekho busy kule. Wabe sibhizi malungiselelo singaqhubeka. Ngangibafake kule ngingazi kuzoba inkonzo yabesifazana. Abadonsela ngeFriday. So ke balungisile indaba yabo. Kodwa makunento ekukhumbulayo manje ungangena emanzini. Ngizokunika ithuba noma ngonsibani hamba uthulule umphefumulo wakho. Ngoba uzophuma uwesi la. Akuzugcwaliseka ukulunga, kuzogcwaliseka ukungcola. Aya ngisibhabhadisi isono. Washo uJohane umbhabhadisi umumlalela kahle. Beza abaFarisi ebhizi ebhabhadisi. Bengafuni ukuvuma izono. Verse 5 kuya ku9 lapha kuMatthew chapter 3. Oqala kuverse 5 lithi khona kwaphumela kuyiJerusalema neJudiya lonke nezwe lonke laseJordani. Babhabhatiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Athi kuverse 7 kepha kwathe bona abaningi kwaFarisi nabaSadusi beze embhabhatisweni wathi kubo nzalo yezinyoka, brood of vipers, who want you to flee from the wrath to come. Ubani onibonisa ukubalekela intukuthelo ezayo na? Nzalo yezinyoka. Uma umuntu ebhabhadiswa nesono uyinzalo yenyoka. Inyoka ke eBhayibhelini uDrago uSathane. Ngakho ke kusemqoka ukuthi umuntu ezela emanzini engcwele. Ngoba uma ungekho ngcwele phambi kaNkulunkulu ngiyakutshela bawufakazi bonke uzoba wesi. Uma kade udelela awuzudelela uzoqhubha intwala ngewisi. Uma kade isimilo siqeka uzobashintsha ngosuku babe baningi. Angizokusho uthobani ngoba uma ngeke ngathi obhuti kushuthi ngishabe esifazane, uma ngithe osisi kushuthi cha wena uyazazi wena ukuthi ungani. Bakhona phela nabesilisa abazongilalela ku-YouTube nabazongilalela ku-WhatsApp. Kodwa igama lithi uma isimilo siqeda wasungena la uzophuma uwesi. Uma kade umntshontsho utshwala uzolala khona uzingcolise udakiwe ungaboni. Uthi kuJohane nzalo yezinyoka, ubani onibonisa ukubalekela intukuthelo ezayo na? Ngoba abantu bayathanda ukubalekela intukuthelo ezayo. Ngakho ke kumsebenzi walo naloyo ukubona ukuthi ukulunga kwakho uyagcwalisa. Ingakho uJesu kuMatthew 6:33 ethi funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe khona konke kuyonezelwa kini. Yazi ngesikhathi uNkulunkulu eyambula lenkonzo ize ngamangala. Uzomangala lokho engizokusho manje. Phinde uMatthew chapter 6 verse 83. Funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe khona konke okunye kunokuzonezelwa kini. Lento isifundisa ukuthi uma ukulunga kupheleliswe emanzini, izinto zakho awuzitholi ngoba ukulunga okugcwalisile. Kunezinto ongazitholi ngenxa yokungafuni umbuso nokulunga kaNkulunkulu. Ufune ukulunga kaNkulunkulu nombuso, kunezinto zakho ozozithola ongazitholi.
ufuna umsebenzi awutholi nje, awufuni umbuso kaNkulunkulu, ufuna umsebenzi. Ufuna abantwana awubatholi nje, ngoba wena ufuna abantwana awufuni umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakho. Kukhona lento esingayinaka, ike yavuka futhi izolo, noma ivuke yakhomba mina ngiyidlulisa. Bathela izolo beshumayela abantwana bakaNkulunkulu, ubaba uNsibande nimenza inyanga, ngathi ngizwe cha benzi mina inyanga, benza uJesu inyanga. Ungakhohlwa ukuthi uJesu unamehlo uyabona, wazi kusasa lakho. Akusizi ukukhule kuRoma 10:9 ngokuncenga ukuthola umsebenzi. Mawusuthola umsebenzi buyele ezonweni, ngeke uthole lo msebenzi ngoba uyabona ukuthi wena akusingoba usindiswa khona okufunayo. Mayithanda futhi ahloniphe izwi lakhe ngoba uyashumayela ngendlela zonke. Womhlambe khona umakhelwane wakhe afuna ukumlanda, khona uzokhuluma uthi engithandazele lo mkhuleko ngathola umsebenzi, abese kunika umsebenzi akuyeke bese uyawo ngene ezonweni abese kushaya. Ube ufuna ufakaze kuqala abese kushaya. Ayibona ukuthi uzodinga ungafakazile ngeke ngakunika umsebenzi. Ake siyeke ukufuna izinto eziphathekayo. Ake sifune uNkulunkulu nokulunga kwakhe. Lokho kugcwaliswa la emanzini ukuze konke kunezelwe wena. Kunezinto ongazitholi ngenxa yokuthi awukugcwalisile ukulunga kwakho. Sesikhulekile sahluleka. Nawe usukhulekile uyahluleka. Kanti ukhiye nje awukugcwalisile ukulunga kwakho. Gcwalisa ukulunga kwakho ukuthi ukufune, ukugcwalise. uNkulunkulu uzokwenza uMatthew 6:33 anezele konke abonayo yena ukuthi wena uyadinga noma zange ukucela. Kunezinto ongazitholi ngenxa yokuthi awubhabhadisiwe. Ngeke uyithole. uNkulunkulu uvalile eminyango. Ukulunga unjani? Awugcwalisile. Ukugcwalisile kodwa ukulunga. Kunezinto ongazitholi ngoba wabhabhadiswa ungazivumanga izono zakho la wabhabhadiswa khona. Hlezi yaqhosha. Sinisiwe mina ngabhabhadiswa ngonyaka othile, uzivumileni izono zakho. Noma ungazivumanga. Yiko ngithi lezi zinto esengizisho nje manje, semayizambula uNkulunkulu ngamangala. Kunezinto ongazitholi ngoba wafakwa emanzini umuntu ongazivumile izono zakhe. Akuyakhawunta ukuthi ubani ukufaka emanzini. Ngiyabuka nje ngoba iminyaka yami yahamba. uNkulunkulu engakangithathi. Ngizoretire kufakeni abantu emanzini. Ngimazi ukuthi ubani uzobafaka. Hayi zikhona izinsizwa nazi ngizele. Madoda, kufuneka abantu abangcwele abazofaka abantu. Bangafaka umuntu ongekho ngcwele. Bese sibona ibandla liphuma endleleni. Sithi hayi uSathane. Kanti indaba yonakala emanzini. Yilo muntu ofaka abantu emanzini. Ngakho-ke kugcwaliswa kanjani ukulunga ngokungcola na? Ubhajathiso umuntu ongcolile ugcwaliswa kanjani ukulunga ngokungcola? Ingakho abaFarisi baya kuJohane ukuba babhabhadise bengavumile izono. Wathi inzalo yezinyoka. Nitshele ubani ukuba nibalekele intukuthelezayo na? Ngithe kuyini ukubhabhadisa? Umbuzo wokuqala. Number 1, kugcwalisa ukulunga. Sesingene ephuzweni lesibili. Kuyini ukubhabhadisa? Ukubalekela ulaka oluzayo. Sithola kulo lelizwe. Uma ethi uJohane umbhabhadisi inzalo yezinyoka, nitshele ubani ukuthi nibalekele ulaka oluzayo na?
ngoba ukubhabhadiswa kusho ukubalekela koluzayo. Ngakho ngongabhabhadisiwe ulaka lukaNkulunkulu luhlezi phezu kwakho. Lubalekele kodwa ungabhadadiswa, ungavumeli izono zakho. Ungabhadadiswa inoma ubani. Thandaza ukuze uNkulunkulu ngoba ukwazi ukubona inhliziyo zethu, ukwazi ukusibona ngaphakathi ukuthi sinjani. Nkosi ubani ofuna ngibhabhadise uzokutshela. Nama ngisho uDoza kimi. Hayi ngezini. Iya kulo uNkulunkulu azokunika yena wena. Uhambe uyekuyena. Ukuze mawusunenkinga uye kuNkulunkulu. uNkulunkulu nakho senginenkinga, ngabe lo nsibande wangibhabhadisa yini na? Abese kubuza athi angithi wamtshelwa yimina, ngangizokutshela yini umuntu ozokudalela inkinga. So kuyasiza ukubuza umnikazi wezinto, uye kubuka ngamehlo akho ngoba thina sibuke ngaphandle bese siyaconclude kodwa uNkulunkulu ubona ngaphakathi. Ukwena-ke thandaza uNkulunkulu akutshele uzobhadadisa ubani. Akutshele futhi nalo wabhabhadisa ukuthi wayenjani. Awuyatshelana yena noma umbuza, singena emkhosini sithole impendulo. Ngakho-ke number 2, ukubhabhadiswa kungukubalekela ulaka oluzayo. Athi-ke uJohane umbhabhadisi, ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Sesithola number 3 kulo leli vesi. Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Ukubhabhadiswa kungukuveza isithelo sokuphenduka. Abantu abangabhabhadisiwe abasivezile isithelo sokuthi baphendukile. Number 1, abakugcwalisile ukulunga. Number 2, abalubalekelile ulaka oluzayo. Number 3, azikho ithele ekhombisa ukuthi umuntu uphendukile. Yikho ngimangale nje kukhona abantu abadedela abantu bashumayela emabhrentshini abo. Kushumayela umuntu ongazivumeli izono. Letha lolu ukubhadadiswa eshumayeza abantu abavuka izono baze babhabhadiswa. Understand mkwenzeka kanjani lo? Understand. Bakwenzile kwenye ibranch yala entabeni ngayivala. Athandaza athi uNkulunkulu ivale. Akakwazi ukuvele kudonsa umuntu nje lapha ngaphandle azosimela la. Ngaphandle ma uNkulunkulu ukhulunywe naye wathi mlando usibani bani. Kufuneka ngenze show ukuthi ushiye. Ngingavele ngithathe umuntu nje ngombeka la phakathi kwethu. Ngoba kuzoshayeka ibandla, kushayeka abazalwane, igazi labo lizofuma kuba imina. Ingakho-ke lani kufuneka niqaphele ungavele ugijime nje uyongena ebandleni elithize. Abantu bakuthanda ukufellowship. Siyambonga kuNkulunkulu ngoba la entabeni sinamalanga bomlilo. Uzophuma uhambe ufellowship, ubuye nemimoya. Ifikishe la usaluwe ihambe uyelela abantu umkhola wayo. Siyambonga uNkulunkulu ngevangeli asinikeze lona. Kodwa kufanele ukwazi siyasidinga isithelo esikhombisa ukuthi uphendukile. Ngene emanzini. uPetro ngesikhathi eshumayela wayifakaza lento. Intshumayelo kaPetro yokuqala iqeda ukugcwaliswa ngomoya ongcwele kuZenzo chapter 2. Ashumayela intshumayelo ende. Ngikholwa ukuthi babhala word for word. Ningi mhlawumbe okusingakubonanga. Lapho kuverse 37 kuya 41 uthi uPetro lithi izwi sebeyizwile intshumayelo kaPetro bahlabela ezinhlizweni zabo. Bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, sokwenze njani na? Ngoba uma kushunyelwa izwi likaNkulunkulu yahlabeka inhliziyo. Kodwa makukitazwana kukhala amakhwela, kukhala men of God, kukhala amahlombe, kuyakitazwana ke lapho. Kodwa la kunezwi likaNkulunkulu kuyakhalwa.
umuntu abona izono zakhe. Ngathi nibonile izolo kade kukhala le ndlela. Ngoba uNkulunkulu ukhona, lithi izwi lenkosi umoya ongcwele mayisekhona uzoqondisa izwe nesono. Amazi mina ukuthi kusuke kuyisola lokuchama phela ukikizwe ugxunye kubheke phezulu, man of God. Mina ngiyacela ningitshele mase ngene lo moya. Ningitshele nje kusho ukuthi kobe sengishayela uSathane. Angufuni. Ngangufuni nje nokuzwa. Nala ngike ngamenyo koyindaba bafuna ngiphathele iBhayibheli, angifuni ngiphathele iBhayibheli. Ngoliphathele iDevelation, kuthi yaqala uyafika la intshumayelo isintshontshe yonke. Uhamba uphathelwa nje. Angidlule lapho. uPetro ke bathi ke basebethi ke bona madoda bazalwane sokwenze njani na. Verse 38 uPetro wayesethi phendukani, yilona lo yabhabhadiswe. Ukubhabhadiswa kuwuphawu lokuthi uphendukile. Uthi uPetro phendukani, lona lo yabhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono. Awusesithola point number 4 manje futhi. Sithe number 3 unguveza isithelo sokuphenduka. Nakho sekuvela uthi uPetro wabhadiswa kukho ukuthethelelwa kwezono. Kusho ukuthi ukuze kugcwaliswe ukulunga, wazi ukuthi izono zakho zithethelelwe emanzini. Kuyashintsha ukudla epletini manje. Yabona kuyashintsha. Yikho ngihlale ngisho ngizosho namanje, asifuni CV kamoya ngoba ungene ezulwini ngeCV. Kama umuntu azosincoma la, sindisiwe mina ngavuma izono zami. Basho ukuthi ngavuma. Ngithethelelwe zonke izono zami. Uma umuntu ekuKristu Jesu isidalwa esisha. Azasitshele nonyaka nosuku asindiswa ngalo. Ayisebenzi iCV ezulwini. Kusebenza ukuthi njengamanje unjani. Uthi uJesu abokuqala abokugcina babe ngabokuqala. So mawusikhoshela wena ukuthi waqala nini, uzongena osindiswa izono, angene ezulwini usale wena ngeCV yakho. Uthi uJesu uthokoziswana ukuthi amagameni alotshiwe ezulwini, hayi ukuthi nenzani. Shumayelile emgwaqeni basho njalo kuMatthew chapter 7 qala 21. Inkosi sashumayela sakhipha amadimoni saprofeta ngegama lakho. Athi I've never known you, zange nginazi. Sukani kimi nabenzi bokubi. So ukuthi senzana kusho lutho. Ukuthi ngibhabhadise ingane ezingaki njalo ngibusise ingane ezingaki babhadiswa abantu abangaki, ngeke kungifake ezulwini lo. Ngofaka ukuthi igama lami lilotshiwe encwadini yokuphila. Ngoba uma ngona liyaqishwa. Asitshelwa ukuthi libuya nini uma uphenduka. Akukho ezwini lo. Yikho nje lisho izwi lobala lapha kuMahebheru chapter 6 uverse 4 leya ku6. Lithi loyo seke wanambitha amandla ezulu. Amandla ezulu umoya ongcwele. Okungumuntu oseke waba nomoya ongcwele. Wayeseona. Ubethela uJesu ngeke avuswe. Sekuphakathi kwakho ke noJesu ukuthi balephula izwi labo bakudabukele. Usokoba nomoya ongcwele wayodla izono. Angeke mina ngithi thango lahlithemba cha phala nje uNkulunkulu. Izwi lenkosi libeka kucatha. Amahubo 51 verse 17 umnikelo uNkulunkulu angawudeleli inhliziyo yaphukileyo nomoya odabukileyo. Leniniva seqediwe ngalo. Lazila ukudla lakhala uNkulunkulu washintsha isinqumo. So ngeke ngithi ukulahla ithemba. Kodwa mina ngizoshumayela izwi. Lithi izwi mawusuka nambitha amandla ezulu, wawusuhlehlele emuva ngeke uvuswe. Mahebheru 10 verse 26 no 27. Lithi awukho umnikelo womuntu owona ngamabomu. Kuphela ukulindela umlilo oshisayo. Lingimangalisele livesi. Selithi umlilo oshisayo ngathi khona obandayo.
Kugcizelela ukuthi ushisa kangakanani. Ivulu libo. Mayebheka 10 verse 27, 6 and 27. Lithi ukulindela umlilo oshisayo ozoqeda amaphikankani. Uyiphikankani umsuka nambitha amandla ezulu osuyawa. Sulindele nje umlilo oshisayo. So asisudlala ngomusa esinyekezile. Uma kwenzekile wadlala, ngiyacela ngiyakunene. Uma kungenzeka, mhlawumbe uthathe 40 days ukhala kuNkulunkulu. Mhlawumbe uthathe lo ozokususa ekhaya uyohlala entabeni. Unethwe izimvula. Athinteke enhlizweni uNkulunkulu abese kudabukela abuye akubuyise. Akunike umoya wakho ingcwele. Hayi lona wecomfort usekhaya lakho uvuka ugeze. Thatha lo 40 days uyentabeni uzidele. Ngoba ulahlekelwe umoya kaNkulunkulu. Siqhubeke nendaba kaPetro. uPetro wathi phendukani lo nalo yabhaphathiswa egameni lika Jesu Kristu. Ukuthethelelwa kwezono. Step number 4. Ukubhaphatiswa kungudwaliswa kwentethelelo yezono. Ingakho kungalindelekile umuntu esenjengamfaka la emanzini ahlehlele emuva. Ngoba mina ngikho emidlalweni. Mhlawumbe ungahlehla wena noma ungahlehla mobhaphathiswe omunye umuntu. Kodwa ngiyakudabukela. Baphathiswa-ke egameni lika Jesu. Ukuthethelelwa kwezono. Bathi nge-English, be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins. Khona-ke ngiyakwamukelisa isiphiwo sikaMoya Ongcwele. Base ngibhaphathiswe ngale ndlela kaPetro. Nizokwamukelisa isiphiwo sikaMoya Ongcwele verse 39 ngokuba isibusiso ngesenu nisabantwana benu sabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yababiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi uPetro wabayala ethi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Itsebile izwi leNkosi. Sesithola point number 5. Ukubhajadiswa kungukuzisindisa kulesi sizwe esiphambeneyo. Uhlolo ukunqoba ukuhleba nje ngoba uzisindisile kulesi sizwe esiphambeneyo. Uveleze nje umuntu ukwazi ohleba na ukusuka namahloni usaba kumphotho uthi musuhleba uthola usuhleba. Balekela isizukulwane esiphambeneyo uzogcwalisa ukulunga la emanzini. Zisindise. Iphuzu lesihlanu lelo. Ukubhaphatiswa kusho ukuzisindisa esizukulwaneni esiphambeneyo. Okumelwe thina sibe izinkanyiso kuso. Sho njalo uJesu uthi ukukhanya kwezwe. Athi ngusawuthi womhlaba usawuthi udumele uzokwenziwa njani na? Mawukusebenza emsebenzini zazi ukuthi ungukukhanya kulo msebenzi. Kufanele abantu babone uJesu emsebenzini. Hayi babone isithe singusathana. Mabehleba abasuhlebe eduze kwakho ngoba yazi wena akuhletshwa uma ukhona. Babentshontsha emsebenzini abasuntshontsha ubhekile. Belokhu bekujova bethi umfundisi. Baphela umuntu bayikholwa phakathi ongakholwa bambiza umfundisi. Jabela ukubizwa umfundisi ongadotshile. Kuzosisiza abazalwane ukuthi singene emanzini si-clean. Angithi si-clean sivumile izono zethu ngoba ama-benefits lawe ngwabalala. So ngithi izwi leNkosi isizukulwane esizinkanyiso kuso. Yathola kuPhilip chapter 2 verse 14 and 15. Lithi yenzani konke ngokungakhononi nokungangabazi ukuze nibe ngabangasonekile nabangenacala abantwana bakaNkulunkulu abangenasithi phakathi kwesizukulwane esiyisigwegwe lesiphambeneyo enikhanya phakathi kwaso njengezinkanyiso ezweni. Uma kudala izwe edala izinto uNkulunkulu
lithi iBhayibheli uGenesis 1 wadala izinkanyiso ezinkulu ezimbili. Wadala inkanyiso ekuthiwa ilanga emini nenyanga ebusuku. Thina-ke sizinkanyiso ngoba sifuza uJesu oyilanga lethu. Sifuza izwi lakhe ngoba ungulizwi. Mawubona 1 verse 105 lithi izwi likaNkulunkulu liyisibane enyaweni zethu lukhanya endleleni yethu. Ukubiza-ke ukuthi ube inkanyiso phakathi kwezizukulwane esiphambene, ube impendulo. Ubezwa abantu ekhaya lezwi bathi mabefakaza athi omunye begula ingane kwamakhelwane ahambisa uRoma 10 verse 9 afika ayikhulekisa ingane yasini. Kube inkanyiso emphakathini lokho. Ake sibenze inkanyiso bafowethu. Kungahlushekwa sikhona. Alamba umakhelwane wakho ukhona wazi ukuthi uma ukhonza uNkulunkulu akulambi. Phela nje wena uvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Ukholwe enhlizweni ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo abese sindiswa lo muntu. uNkulunkulu abesenza the rest. Enza amaHubo 103 verse 5. Asuthisa ukulangazela kwabe umuntu ngokuhle. Verse 41 sisakhuluma ngoPhilip. Sesibuyele lapha kuZenzo chapter 2 someleni baphethe verse 41. Lithi-ke ngakho abalamukelayo izwi lakhe uPetro babhabhadiswa kwenezelwe ebandleni lasezulwini. Ngalowo muhla abantu kungaba izinkulungwane ezintathu. Mina-ke ngithi lasezulwini akushiwo njalo. Bakwenezelwe ebandleni kungathi izinkulungwane ezintathu 3000. Into edala ukuthi ngibhale ngithi ebandleni lasezulwini ukuze ngingakhohlwa ngikusho ngoba mina nginalo ibandla. Ibandla engiliholayo ilelathi uJesu angimenzele lona. Nalo hayi ngoba likhiwe yimina usebenzise mina ukulakha uzakhele yena. Ngakho-ke nawe ungalingi ukuthi entabeni yenziwa Jehova ibandla lakho ngoba unalo ibandla ngoba nami anginalo ibandla. Ibandla linendoda yafa esiphambanweni yalifela lingelayo. Number 6. Uzuluka number 6 kuyini ukubhabhadiswa? Ukubhabhadiswa kungukucela unembezo omuhle kuNkulunkulu. Abanye banonembeza wabo ushile awusakwazi ukubatshela okuhle nokubi. Uthi umuntu mawumtshela hayi ulimazile lapha athini umuntu athi awukwakho uyilimalele mina bengaqonde kumlimaza. Umzalwane loyo uzongena liphezulu. Waphela yonke into oyenzile usungaqondile ukumlimaza. Mose uzuthi ulimele hambe uyozithoba khona ezosuka kuwe. Yazi ukuxolisa kususilutho. Yazi ukuxolisa kwenzani? Kuyakuphakamisa. Uthi uJesu uthi uNkulunkulu ezwini lakhe zithobeni phansi kwesandla sakhe esinamandla khona ukumuphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Ukuthi nje uthi ngiyaxolisa uyathobeka uNkulunkulu abese kuphakamisa. Kodwa uma umuntu ohlula ukuxolisa uyocabanga ukuthi uphakeme wena uxolisa kanti uzero. Hayi awuzero nje. Ngakho-ke ukubhabhadiswa kungukucela unembezo omuhle. 1 Peter chapter 3 verse 21 kuya 22. Lithi enisindiswa ngawo usho amanzi. Enisindiswa ngawo manje nani ngokomfanekiso kungukuthi ngombhabhadiso kungesusikho ukususa insila yenyama kepha ukucela uNkulunkulu unembezo omuhle ngokuvuka kaJesu Kristu. Ucela unembezo omuhle. Verse 22. Okhona uJesu ke manje okhona ngokwesokunene sikaNkulunkulu esenyukele ezulwini sekubekwe phansi kwakhe izingelosi negunya namandla. Akubekwe phansi yonke into ngoba naye wazibeka phansi so waphakanyiswa igunya namandla nezingelosi zabekwa ngaphansi kwakhe. Ngoba inkosi yethu Jesu Kristu imele ukubusa
Okubheka kwaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 25 to 26 ngokubumela ukubusa azabeka izitha zonke phansi kwezinyawo zakhe. Sitha sokugcina siyakuchithwa sengukufa. Ayakena uSathane isitha sokugcina. Isitha sokugcina ukufa. uSathane uyisitha esilandelwa ukufa. Ngokuba ngokwenza isono kwangena ukufa ezweni ufunda amaRoma chapter 5 verse 12. Ngokuba ngokwenza isono lithosa sikhona ezweni kodwa sasingena amandla ngenxa yokona komuntu sangena isono kwangena ukufa ezweni. Ukufa ke kuyisitha sokugcina sika Jesu. Engani ufunda kwiSambulo chapter 20 kakhulunywa khona ngokwahlulela. Kuthiwa mase behlulelwe bonke baphonse ethunini lomlilo. Uthathwa iHades nokufa nakho kuphonse ethunini lomlilo. Ngoba ukufa kuyaphila kufana nami nawe. Nesihogo siyaphila sifana nami nawe. Ufunda izwi lenkosi lithi isihogo siyazandisa. It enlarges itself. Ngeke sigcwale. Mawungaya manje esihogo ngizothola sigcwele. Sela abantu abangakanani emhlabeni. Each time ingena abantu siyazinweba ngoba siyaphila siyoninto. So ke kugcineni ke kothatha isihogo ukuthatha ukufa kuphonse ethunini lomlilo. Isitha sika Jesu sokugcina. Kepha ke nxa lokho kubolayo verse 54 ka 57 abaseKorinte bokuqala chapter 15. Kepha nxa lokho kubolayo sekwembetha ukungaboli nalokho kufayo sekwembetha ukungafi kuze kugcwaliseke izwi elilotshiweyo lokuthi ukufa kugingiwe kwaba ngokunqoba. Kufa kuphi ukunqoba kwakho na? Kufa luphi udosi lwakho na? Udosi lokufa isono, amandla esono umthetho. Kepha makabonge uNkulunkulu osinika ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. Ngakho ke bazalwane bami abathandekayo, ibani ngabagqilile abangaxegiyo abavame njalo emsebenzini wenkosi. Nazi ukuthi ukusebenza kwena kusilize enkosini. Sengizosho lezi izinto esezizishilo. Ngisho ezanga ngika 6. Ngathi unamba bani usho ukuphenela ezwini lenkosi. Usho kusela kodwa. Usalela inkonzo yangoNovember uNkulunkulu masidinile ngombabhatiso. Ngeke ngikubaleleke ngizombala nenamba 7. Ukubhaphathizwa kungukugcwaliswa kokulunga 1. 2. Kungukubalekela ulabo oluzayo 3. Kungukuveza isithelo sokuphenduka 4. Kungukugcwalisa ukuthethelelwa kwezono 5. Kungusindisa kulesi sizukulwane esiphambeneyo 6. Kungukucela unembeza omuhle 7. Kungukufa kanye noKristu sihambe kuphileni okusha. BaseRoma 6 verse 3 kuya ku9. Dino inkosi ke mhla ka10 kuNovember 2024 sona umbhaphathiso wokugcina kulo nyaka. Yonke leminyaka mithathu oze kuqala ukushintsha ngo2030 besikhuleke simbonge uNkulunkulu. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, siyabonga izwi lakho, siyabonga usisize kuba silethe siphile. Usifundisile ngamanzi namhlanje ukuthi ukubhaphathizwa kusho izinto eziwu7 kodwa usichazelile ngomoya wakho eziwu6. Uselele eyodwa. Siyabonga uNkulunkulu wethu sisize kuba singabi ngabalizwayo kuphela sizikhohlise kodwa silenze izwi lakho. Ngoba izwi lakho linjengesibuko lasizibuka khona bese silungisa amabala. Usisalele ibandla, usisa labantwana bakho abalalele manje nabazoyilalela osilenkonzo ku WhatsApp nabazoyibuka ku YouTube. Wenze inkosi umsebenzi lihambe ivangeli lakho. Dumo lonke sikunikeza wena uJesu Kristu inkosi. Amen. Ushuthi ke manje sizohamba nabazobhaphathizwa. Uvuliwe kule handumusi
step. Uliwe. Yaphezulu. Ngizwa. Ujwayele. Ngisebenza i-office. Usongena, vele usongena ngayo. Sizile ukuthi ngibuze. Mina ngizobhabhadiswa phumani la ningene lo nyango ngakho. Sizongishiya abazalwane no-MC abone ukuthi kwenzekani. Masibuya ke singene emanzini. Ufuna nivule la sekuvuliwe akavuli. Ulana nibona amanzi angakanani. Bese ke sibona ukuthi ke siyaqhubeka silungise zonke izinto kufanele zilungiswe. Jesu Kristu inkosi. Ngiyacela ke ukukhuleka. Baba egameni lomfelethi uJesu. Siyathobeka phambi kobuso bakho. Singena kuyo lenkonzo uJohana uMbhaphathiso wayenza kuwe ukuze kugcwaliseke ukulunga. Namba abantwana bakho bazongena ukuze kugcwaliswe ukulunga. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi ubusise lenkonzo, ubusise abazongena. Ngiyakhuleka ngegama likaJesu ukuthi mabe phuma la ubagcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele. Bembathise lawo mandla wabembathisa abafundi. Siyacela ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngicela ke umama uBA Shabalala, BA Shabalala. Ngegama likaNkulunkulu Baba nelendodana uJesu Kristu waseNazaretha nekaMoya oNgcwele. Thandazile eningoni. Sitela uNozipho ayibiyela.
Jabulile thina bini. Egameni likaNkulunkulu Baba nelendodana uJesu Kristu nelikaMoya Ongcwele. Usibongile N Thakwe. Egameni likaNkulunkulu Baba likaNkulunkulu indodana nelikaMoya Ongcwele. So egameni likaNkulunkulu Baba likaNkulunkulu Jesu Kristu nelikaMoya Ongcwele. Mamuthi likaNkulunkulu Baba likaNkulunkulu indodana uJesu Kristu nelikaMoya Ongcwele.
Vamsive Pino. Tulisiwe Mponjana. Jesu Kristu nella moyo. Jesu Kristu nella moyo. Okay. Koza ke bamsi. Uyafuneka singize bese uyeza. Angeke uzozizela. Egameni likaNkulunkulu Baba likaNkulunkulu Indodana uJesu Kristu ngegama lomngcwele.
likaNkulunkulu indodana uJesu Kristu nelikaMoya Ongcwele. uNkulunkulu indodana uJesu Kristu nelikaMoya Ongcwele. Angel. Okay. Bese kuba-ke ubani lo kwenzekile. Kuphi naka kaboyi. Bezela kusiyasebenza. Uthande Pete Tellis. Egameni likaNkulunkulu Baba, uNkulunkulu indodana uJesu Kristu nelikaMoya Ongcwele.
kuthiwa sekephelile. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyabonga, siyakudumisa ngoba uNkulunkulu ophilayo. Usisake kube yilona loyo ongenile emanzini afe kanye nawe maqondana nezwe, avuke akuphilele ngoba uNkulunkulu ukuvuka nokuphila, okholwa uwe noma uyophila. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen.